Awusho-ke Lathoya, uzizwa kanjani njengoba sekushaya isikhathi sokuthi uhambe? Hheyi, angikazi likhona. Yazi angikazi ngempela. Angazi, kwelinye isayidi ngi-happy, kwelinye isayidi angikho happy. Kwelinye isayidi u-happy, kwelinye isayidi awukho happy. Kanjani manje? Nothi ngiqale ngaleli engenza ukuthi ngingabi happy. Empeleni likhona. Bese ngi-enjoy ukuhlala nani. Bekumnandi. Noma nje singakhulanga ndawonye mina nawe. We, ah la la, labafana mase bengithatha kancane ngiwela nelibhakede elisinda kangaka ngingedwa ngenzela bona ikusasa li-right impumelelo nje. Ya, ya, niyabona-ke laba bafana bami la uma ngithi ngiphethe into ey'khala kahle abomowaji ukhona iy'nto ezimnandi ngifike ngikhuluma ngento enje uyabona nakubona ngimtshela ukuthi unomuntu engimaziyo ongasiqinisa abafana bami ukuthi la esihamba khona he ube ngazi ukuthi kuhamba unya bafana bami yazi njengamanje gubulani gubulani menqima sibe siqala le nto le ya. Hawu ngeke qadi mina ngiyenze lento mhlawumbe umjeka ngagumula mina khohlwa mfana ayi. Hayibo uba ngeke ngikhumule mina. Soqiniswa soqiniswani? Hayibo ngeke ngiyenze mina leyo nto. Hayibo we madoda nike nangizwa mhlambe ngithi ngiyanicela noma ngithi eh asibonisane ngalento. Bengingoba benganiceli benginitshela ukuthi mina njengamanje sengizogumula ngiyaniqinisa. And-ke futhi okunye njengoba nibhizi lokho eningimoshela isikhathi ngizobe senginitshela nini-ke iplani yescope ukuthi ibhizinisi lethu siliphusha kanjani senza kanjani. Ungazongibhedela nina manje. Ha. Eh eh yabona ngoba sengisuke ngijwayela kabi uzani la nina abafana ngizowathatha lama nina ngiyanibona kahle kahle ngathi ngiyakhohlwa ukuthi ubani umphathi la lalelani sukumani na hamba niwathatha awenu lawa manzi akuwona wami ngeke mina ngize ngiphathe nini indlela engaka kade ngiwaphethe namanje ngiphinde ngiwaphathe ngisangikholezela ungazongibhedela nje sukuma hey sukuma. Ngiyakolozani. Ubekile, ubekile, ubekile. Ha, ha. We MJ, ngithi uyazi ukuthi imalini lo osuyichithile la. Uyaxolisa. Hayi ngeke. Ntombehle, ujwayela kabi Ntombehle. Uyanginyenyisa manje. Uqale ukungilandela mina. Mina. Hayibo, yenzeke kanjani lento le? Sengaze shaye mina Ntombehle. Hey, futhi ngisanasithunzi kahle kahle mina. Eh, lento kumele ngiyigweme kahle kahle. Into kuzomele yenzeke njengamanje, kumele ngimlahle Ntombehle. Ayikho phela lento le. Yes, man. Sho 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 mfethu. Hayi bo insizwa, wenze njani? Waqhamuka usungibunga ngibingelelanga. Noma mhlambe nawe uzonginyonyobela. Cha unginyonyobela wena, ubani wena? Ngaphandle uma uthi wena udla ibhizi. Hayi bo. Nansi imihlola. Hey wena mfana, ukhomba ba kanje. Noma mhlawumbe nawe uhlangene naye amantombazane. Lalela, ngikhulisa ntombazane, ubuze ukuthi udla ibhizi noma cha. Ungazongisanganela la wena. Awukwazi ukukhuluma nami kanjalo. If unenkinga woza la khona manje. Hayibo. Ubalo le lapha. Futhi bamngungeleni. Yini ngathi udla ibhiza nje futhi lo. Ey, ey, thisi ufuna ngimnake. Wathi if mhlawumbe ngiyadlula kanti unenkinga. Athi ngikuyena. Dlibhiza. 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 Dlibhiza vuka phela. Dlibhiza. Hayibo. Azande. Kwenzakalani la? And futhi uba lapha? Noma ngadlibhiza ukuthi kwenzakalani. Fanele bengibuza wena. Mina ngifice iy'ngane la zikubuka zikukhomba. Angazi nje ukuthi kwenzakalani. Mana kancane mfethu. Kwenze inkinga lana mfethu. Cha ngilalele ima. Uthini? Nini mfethu kanjani? Ish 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 ish, ish. Okay okay, ngizoyilungisa lento. Isikhathi isikhathi esincane nje kuphela. Jesus. Yabo intombi enhle man. Yo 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 yo, yo. Intombazane ethi ngifonele manje. Isilima leso. Wenzeni ntombi enhle? Voicemail man. Phuthume fast. Ungayenzi loo nto. Ungayenzi eso. Hayi kodwa bafana bami, ayikho into engibusisa nje ukuthi mase nginibona nenza into enidiniwe noma nikhala. Oh Gaddafi ngapha. Ekudeni ababengibonela nina niseyingane mase nikhalela incinci. Lalelani, mina ngizonikhombisa ukuthi yabo uma uyindoda angimele uyinyeze ngomzimba wakho, kumele uveze nanoma ikuphi. Yabo, uma uzazi into ukuthi uyindoda njenganami, ethaphi uyindoda yomZulu. Abafana bami, we mina ngisabile mina. Ngizonikhombisa-ke ukuthi indoda yangempela yenze nje, iyawuveza nje umzimba, ayibi nandaba nalutho. Bunje lo mboqo lo. Yabona-ke mfana ngifuna ukukhombisa ukuthi ngimilimili, ngumamiliyoni, ngumamiliyoni ezwe lonke mfana wami, ngifuna ukukhombisa ukuthi nguba. Nemdlalo wena uzokhumula-ke ngikuchwasele. Hayi bafethu senikhumule nonke. Hayi sekusele mina ukuthi nikhumule nginitshengise. Yabona bafana bami, le ngenzile i-good idea. Uyazi mina njalo bafana bami, usuku nosuku kuke kube khona lesi sikhathi lesi ukuthi ningichaza khona ngikhombisa namadoda ngifane nini njengoqala. Yabona-ke bafana bami, ibani nigubula ngezansi-ke manje. Mina ngisafuna ukusasa le mpahla fast ukuthi nithi niqeda niyogumula sibe singena kule nto le, sikhale ebhizinisini sibe nemali. Kanti nini nifuna yini imali? Hey nina, ayikhali, ayikhale bomadoda. Usho ukuthi uyacacuka udlibhiza. Wena mfana kotoyi, uyenza ntombi yami. Oh, kodwa nkosi yami, nawu umdlalo uzozenza ibhubesi lapha kimi. Yewona mfana, ngithe bunenkinga uzoyenza la manje. Ngicetete vo. Hlole ntombi yami. Emampileni angisiyo udlibhiza. Kodwa ke awunalo ilungelo lokuthi ungishaye. Lalela la. Ngiyanibona nokho ngicabanga ukuthi mina ucheese boy. Kodwa ngoba usiya ndlibhiza, umtshele ukuthi la sohlangana khona umbamba. Ngaphoqaphoqa abantu ngenduku. Kwenze njani? Hhayi-ke mlisa, ngicabanga ukuthi sengiqedile. Kodwa ngiyacela, ngicela ulikhona nosisi wakho ungabazondi. Ungabenza into e-right impela ukuthi bekushaye ukuze ungaphinde u-cheat. Yazi Azande, uma ngibona wena, ngibona ukuthula enhliziyweni yami. Mina Dlibhiza uma ngibona wena, ngibona umbulali wenhliziyo yami. Azande, ngiyazi usengiyibulala kaningi inhliziyo yakho. Futhi manje kuyabhora ulokhu ngixolisa. Kodwa manje ngiyakucela. Dlibhiza, ungaqhubeki. Azande, ngiyakucela mfethu. Dlibhiza, hhayi ngoba nakhu ukuthi ufuna ukubuyelana nami, ngoba ufuna ukungilimaza. Mina Dlibhiza, iyeke leyo nto. Dlibhiza, cela ungiyeke. Azande, anti ngizokutshela kangaka ukuthi sengishintshile. Sengi-ready for ukuthandana nawe. And futhi ngizokunika lonke uthando oludeservayo. Inkinga ulate Dlibhiza, ulate. And okunye kunzima ukuthi ngikuthembe ngoba angazi noma ubuyiswa ukuthi uyangithanda noma ubuyiswa sekujikela iy'ntombi zakho. Cha Azande, ngibuyiswa ukuthi ngiyakuthanda. Nawe uyakwazi nje lokho. Cha Dlibhiza, cela ungangifakazisi. Okay-ke Azande, naku ngiyakutshela manje, ngiyakuthanda. Dlibhiza, Kanti ngizokutshela ngawe ukuthi Ukuthanda akukho mayelana negama elithi ngiyakuthanda, kumayelana nezenzo. Wena izenzo zakho ayikhombisi ukuthi uyangithanda. Past leyo Azande. Qala vele ngangakhombisi ukuthi ngiyakuthanda. But manje ngizokukhombisa ukuthi ngiyakuthanda. Ngiyakucela, cela unginike ithuba lokugcina. Ngiyajabula ukuthi uthi usushintshile and ngiyajabula ukuthi uthi past leyo. Kodwa usushintshela abanye abantu ngoba mina usekhona umuntu one-chance empilweni yami. Lokho kusho ukuthi asisekho isikhala sakho. Qad. Qad singeke. Wena qad. Ngiyasaba mina qad. Sekuwalokuzana wena wenza ukuthi intambo emini. Uzofuna ukuphuma umphakathi lana. Shaba. Umphakathi, umphakathi, utshela mina ngomphakathi. Hayibo, yini ungasha umphakathi? Awusalazi ipitbull. Awusalazi ipitbull. Hayibo ungazongibhedela wena manje. Qad, qad. Mina qad ngeke fana amanzi agcwele amadolo. Qad. Ima. Manje sonto kanjani le ntambo le? Abe, abe, ngiqala yami. Kuyi manje le nto le. Anje ngikhombisile isikophu. Le nto yenziwa kanjani? Uzongibhedela wena. Hawu. Usho uma ufuna sixabane. Usho uma ufuna sixabane. Ngiyayisa. Awu Azande, umfanyana loya. Usho ukuthi engakhishwe loya mfana mina empilweni yakho. Come on man Azande, gabha leya nto. Inkinga iqala lapho udla ibhizi. Iqala ekuthenini u-anda amanye abanye abantu and kubuhlungu. Lo muntu ombukela phansi uyena kade nayo intombi yakhe isikhathi wena ubhizi namanye amantombazane. So umbukela phansi kanjani umuntu onjalo? Akayidedele phela. Angini sengibuyile manje ngifuna intombi yami back. Why kuzobe ngathi ubenzela mina ifavor? Dlibhizi, ngiyaxolisa lento engizoyisho la. Kodwa uyisilima. Uthi uthanda mina kodwa uyisa umuntu engimthandayo. How come? Kanjani? Ngenze njani Azande? Ngenze njani? Awungitshele. Wangiphili ngiyazama ukukhuluma nawe nobhizi ungitshela ngalo mfana. Ngenze njani? Yini nganto oyifuna kumina? Yazini, athi ngikunikeze i-advice ngoba uyahluleka uyicela abanye abantu. Ngiyeke, ngi-right la ngikhona. Angeke ngikwazi mina Dlibhizi ukuqhubeka nawe usanenhliziyo encane kanje. Angeke ngikwazi ukuqhubeka nawe usahluleka ukuncenga. Azande ade ngincenga. Sengize ngasebenzisa igama lomuntu wasekhaya. Ekade ngimthanda, nawe bekade kuthanda, kodwa nosukhohliwe ngaye. Angithi uyabona-ke, angithi uyabona-ke Dlibhizi, lalela, thatha i-advice yami, ngiyeke, ngi-right la ngikhona. So musa ulokhu ungincenga, futhi musa ulokhu uqamba amanga, wesiphathi ngoziyanda. Hawu Azande, kanti ungithatha kanjani ngempela? Kuzo zonke izinto engaqamba amanga ngazo, ngaqamba amanga usisi wami. Okay Dlibhizi, ngoba ngiyakubona ukuthi ufuna ukusebenzisa usisi wakho ukuze sibuyelane. Iphi i-proof yokuthi uZiyanda akasekho emhlabeni? Okay Azande, ngizohamba nakukhombisa ukuthi wena la Ziyanda. Meke salifica. Mina nawe sobuyelana. Deal. Hawu, sesenze amadini ngosisi wakho? Cha, hayi ukuthi senze amadini ngoZiyanda. Ukuthi naye ngajabula ukuthi mina nawe sibuyelana. Yaphi ifoni lana? Manje ngimtshela ukuthi amafoni washile. Ha, lesi silima. Ngiyaqala leyo nto mfana leyo. Turuturu, ngizofuna ukukhuluma naye. 2 minutes. Hey wena mfana, wena mfana, wena mfana ngiyakubona wena mfana. Ufuna ungigaxelisa kahle kahle. Turuturu. Ngicela ungifonele. Voice bani? Eyi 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 Lathwayi, awukami uba ngisicephu lokhu uphithizela. Ukutatazela nje lokho okwenzayo. Ukutatazela? Kanti wena unjani mina Nikon? Shuthi wena ujwayele ukushaya abafana vele. Cha Lathwayi angijwayelanga. Ukuthi bese kuphoqa isimo. Ngakutshela ngathi kumele simshaye u-Azande noDlibhizi. Pho uthuswa yini? Ngithuswa indlela okwenzeke ngayo. Mina Nikon futhi engabe sengihambile mina kodwa ngivinjelwe lento oyenzile. Wena ngathi uyiqoki nje. Sengathi uyamzwela nje uDlibhizi. Vele ngiyahamba. Mina likhona ngikwazi ukuphila lempilo oyiphilayo. Impilo yokuphara. Lalela-ke, le nduku engisisaze kwindoda yakho ekhanda ngisangayisakaza nakwena. Ungangijwayela kabi mina. Hawu, hey boyo. Hey boyo. Hawu. Namanje kumthetho wakho mfana awufuni ukukhula. Awubingeleli ngani njengoba udla phela udlula eduze kwami la. Lalela wena khehla ndini. Ngaze ngijwayela kabi mina. Angiyona le type epretendayo mina. Elokhu ikhekheleza nje. Kumele ukwazi ukuthi mina ngiyibingelela izitha zami. Yena boyo. Hayi kuyacaca ke sho ukuthi manje usemncane. Wena uhamba utshela abantu ukuthi mina ngisitha sakho. Hey, unesikhathi sokudlala webhoyo. Uyazi unesikhathi sokudlala. Mina nginezitha eziserious hayi wena. Kodwa ke lalela lapha. Ungaphinde uyenze lento yenza ngoba izosixabanisa. Uma udlula la ngimdala kabi mina kufanele ubingelele. Uyangithola? Yazi kade ngilokhu ngikubalekela. Ngizama ukungakunaki. Ngenxa yokuthini angibashaya abantu abadala. Kodwa manje ngiyabona ukuthi uyangidlokodla kahle kahle. Ungigibela la ekhanda. Ngicela ukuthi usuke eduze kwami. Ungalokhu ungipressa ngoba into ezokwenzeka ngizokwenza into engizoyisola ngayo. Wena-ke before wenze into ozoyisola ka Ayike. Lalela, bengifuna ukukutshela mina ukuthi ungabusaya ngala uma kuwukuthi uye entombini yakho. Mufa intombi yakho icele kumina. Cha boyo, angiyithumbanga intombi yakho. Izifikele yona kimi. Uyabona wena iprofit yami into yami yokuhlela ngisho ingapheleli. Uyabona wena siyavuka isitolo sepitbull ngithanda ukufa. Shit man. Ujwayela ushaye pitbull. Ngusisi wakho, ungazovuka ubulwane wena. And futhi uma uthi angihambe, uyangixosha yini? Cha, angikuxoshi. Ukuthi angisifuni isicefe sabazali bakho selokhu bengibuza ukuthi awubuyanga ngani. Okay, angifuni ukuhamba, kusho mina uLathoya. Ngalokhu futhi ngibona isicefe. Lathoy, angisifuni isicefe. Hamba, awuhambi ngani kanti? Ngibuzile likhona ukuthi uyangixosha yini? Yebo noma cha? Cha, ngikuxosha mfethu. Phela uyazi ukuthi uma ungahambi ngizothwala ukukhuluma. Mina isinqumo sami likhona, ngithi angihambi. And futhi mina nawe kumele sihambe sekudlibhisi solungisa izinto. Hawu uyasangana. Mina nje angiyisoli mina ngokushaya udlibhisi. Wena uma uthi uyayisola ukuthi umshaye, hamba wedwa uyoxolisa kuyena. Angiyi mina lapho. Hello, Kadav. Hayi, isiquluqulu. Uyakhala. Ngiyakhala. Mina ngiyakhumbula nje la nto nongisheleleni uma ukuthi uzophinda ufuna ungikapa futhi. Lalela, ngicela ungakhali situntulu sami. Nami ngiyakukhumbula. Eh na, situntulu. Ngiyakuthembisa ukuthi namhlanje sizobonana. Situntulu, ngiyacela. Ngicela lalela, lalela situntulu. Yabona njengamanje ngiyasebenza. Njengoba ngisebenza, ngisebenzela mina nawe. Namhlanje uzongibona ngempela? Oh, akuhleke uma ukuthi usho njalo. Manje ngiyasakhulumeni lo mngane wakho lo lo ogqoka kambi nje. Okay. Ngisacela ungithembisa ukuthi uzongibona namhlanje. Khuleka Stutu, ngiyakuthembisa ukuthi namhlanje ngizokubona. Kodwa yabona njengoba bengingakubona sonke isikhathi lesi Stutu, ngiyaxolisa ukuthi khona into engiyifakile. Manje into engiyifakile ayivumelekile ukuthi ngisondelane nawe sithandwa sami. Eh. Kodwa-ke uzongakhohlwa ukuthi ngiyakuthanda imiliyoni. Ngiyakuthanda nami yazi. Nqwa nqwa. Nqwa nqwa. Ubhuqade. Wena manje kwangathi ngikukhensa. Uyizini ucabanga ukuthi ngiyadlala. Mina ngiyakwazi ukuyilungisela indoda. Okay. Ya Azande. Yilona thona la Ziyanda leli. Lipiza unamanga. Akuyena uZiyanda lona Lipiza. Akuyena uZiyanda lona Lipiza. Uyena Azande uZiyanda lo. Ona Lipiza. UZiyanda bengahluphi muntu. Ufika kanjani la khona Lipiza? Ufika kanjani uZiyanda la khona? UZiyanda ufika ngoJesu la. Nangokungithanda kwakhe. UZiyanda ungidonethela ngenhliziyo esikhathi ngidutshuliwe. Kunesibasi kungekho umuntu ongidonethela ngenhliziyo. Mina ngizoluza impilo yami. So yena khetha ukuba impilo yakhe ukuze kwazi ukuphile mina. Hayibo, kade uyathokeka. Kuze musho kugesi. Uyawa. Sisi. Pitbull. Wena ukusho kugesi. Wena man.